Bafowethu, nginibingelele nonke ngithi what you don't know is bigger than you. Into ongayazi inkulu kunawe. Lalelani-ke wey'ngane zakwethu, ake sibhekeni lapha eMiddle East. Impi ese-Middle East le ephakathi kwe-Israyeli, iMelika, i-Iran isabambene ngey'hluthu. Bafowethu, ngifuna ukuniqinisekisa ukuthi namhlanje into ekufuneka niyazi ile yokuthi iRussia kanye neChina yibona bayi-strategic ekubeni ukusiza i-Iran ukuthi kuwinwe le mpi noma kusizwe le mpi. Ukukhonfemile futhi ey'nsukwini ey'dlule lokho umnumzane u-Abbas lona oyilokhuzane laphana khona oyi-foreign minister yakhona wakhombisa ukuthi waqinisekisa futhi ukuthi selokhe kwathi inhlo ubudlelwano babo bene i-Russia kanye ne-China bumnandi kakhulu, buhle kakhulu. Futhi ngifuna ukuniqinisekisa ukuthi njengoba sikhuluma i-Russia isithumele amasosha awu-570 ase-Russia. Amasosha ase-Russia asefikile lapha ezweni lase-Iran ukuyosiza i-Iran, and also ney'khali zase-Russia ey'balulekile, ama-ballistics missiles afikile khona e-Iran. Bengike ngasho-ke izolo ukuthi i-North Korea ithumele 500 ballistics missiles ukuthi kuyosizwa iyona izwe lase-Iran likwazi. Ngase ngichaza futhi nama-distance kahle kahle, ama-distance athunyelwe i-Russia nama-distance ama-ballistic missile athunyelwe e-North Korea enza u-15,000 kilometer. Ama-ballistics angakwazi ukungena ukusuka e-Iran azayorisha azadlule laphana eMelika. Because phela ngikubeke ngokusobala ukuthi ukusuka e-Iran uye ezweni laseMelika ku-11,000 kilometer. So-ke ngokunjalo futhi ama-ballistics missiles alethwe i-Russia iwalethe lapha ezweni lase-Iran nawo futhi anikeza lowo distance. So-ke kahle kahle laphana e-Iran ezokuphepha bafowethu ziqine kakhulu. Umzila ogadwe kakhulu lapha yilo mzila obizwa ngokuthi i-Strait of Hormuz. Strait of Hormuz igadwe kakhulu lowa mzila bafethu, uqinile uthe ngqi lowa mzila. Nikhumbule ukuthi wona mzila ngempela lowa ukuthi ongosuku uma usuku uvuliwe imikhumbi edlula lapha kwi-Strait of Hormuz kudlula imikhumbi ewu-140 njalo ngosuku edlula lapha kwi-Strait of Hormuz. So-ke lapha kwi-Strait of Hormuz bafethu kubaluleke kakhulu ukuthi ngempela kugadwe ngoba iMelika ngempela isadinwe iganweni wabo njengoba umnumzane waseMelika, umnumzane uDonald Trump ubelokhe njalo esabise ngokuthi uzobhoma izizinda zikagesi ey'ningi lapha ezweni lakhona, ezweni lase-Iran, uma kuwukuthi ngempela i-Iran ayivuli i-Strait of Hormuz. So-ke yathi i-Iran cha, ungenza nje unze lokhu ufuna ukukwenza, akukho esizokuvula, asizokuvula. And abantu abazongena la abantu esinobudlelwana nabo, esinama-agreement nabo. Kanti futhi iYemen niyazi-ke bafowethu ukuthi ama-Houthis lawo awadlala ama-Houthis, awabhenge awayona insana. Ama-Houthis asethe nawo azovalwa omunye umzila obaluleke kakhulu ocontributor u-12% of economy. Umzila lo waselokhuzaneni, i-Strait of Bab al-Mandeb. Igama nzima-ke ngoba phela abhalwe ngelanguage yakhona ngale kuma-Arab. Njengoba kuthiwa nje ibaba al-Adeb, igama enzima, ngenze ukuthi ngiyibiza ngendlela le yami phela yesiZulu ngoba ngumZulu ungabeke usungijajwa, kodwa iqiniso kuzovalwa loya mzila. Loya mzila-ke futhi ubaluleke kakhulu lo mzila, kodwa udlula imikhumbi eminingi yamazwe amaningi aya ey'ndaweni ey'ningi. So-ke iYemen uma ngabe ivala lo mzila, hayi bafowethu kuzobe sekonakele kakhulu. Kuyimanje uyabona ukuthi sidonsa ngodizili manje siyi-country yase-South Africa, because uma singaphelelwa petrol bafowethu sokwenza kanjani? Kuzofika kanjani ukudla okufika emkhunjini okufuneka kuye eGoli, okufuneka kuye eCape Town, okufuneka kuye kweZululand, kufuneka kuye koMpumalanga, iy'ndawo ey'ningi nje ukudla kusuka emazweni angaphandle kuzofika kanjani? And sidinga udizili, sidinga ama-truck ezokuthutha ziyele.
Lapho sibhekene nenkinga engenza kwethu lempi yaseMiddle East isithinta kakhulu njengabahlali basemzansi. So ke izinto ekufuneke nisibheke bafowethu nizazi futhi ilezi ukuthi ithi impendulo yase-Iran uyabona ngamzukwane savula makufuneke sivule iMelika. iMelika ithi iphendula i-Iran iphendula iMelika. Ithi uma ngabe Donald Trump ufuna sivule i-Strait of Hormuz kuzofuneka ukuthi ukhokhele zonke izindleko zempi, izindleko zonke zalempi since iqalile to date kuzofuneka uyikhokhele lezo ndleko. 2, kuzofuneka futhi ukhokhele wonke umonakalo we-infrastructure, ukhokhele wonke umonakalo we-gas, wama-gas infrastructure nawa oswabhomile, including ne-bridge leli elishayiwe i-B1 bridge. Zonke lezo ndleko kuzofuneka iMelika ikhokhele. Yayiwafakile-ke kulawa amadimandi ayiMelika lento i-Iran ukuthi uma ngabe kudingeka ukuthi kube nezingxoxo between i-Iran kanye ne-Israel kanye neMelika, kuyofuneka kube nale nqubomgomo ebalekile ezolandela ukuthi kukhokhelwa izindleko, i-compensation yonke yezindleko zezizimpi kuyofuneka ukuthi iMelika ikhokhe. Lokho nje akunegotiate. They must pay them upfront in advance, no negotiations. And also futhi iqinisekisile i-Iran ukuthi akusophinde kube khona ubudlelwano phakathi kwe-Israel ne-Iran. Ngeke futhi beze babavumela abaseMelika beno-Israel ukuthi bezothatha u-oyela noma bezothenga u-oyela la kwi-Strait of Hormuz. Ibeke ngokusobala. Ezinye-ke futhi-ke indaba engicabanga ukuthi zimnandi zinhle, iRussia isivumile ukuthi izodayisela amazwe ase-Europe u-oyela, kodwa azowuthenga nge-Chinese yen. Niyabona-ke ngempela ukuthi idola liqojwa phansi ngempela manje. Yabona manje le ndaba yedola bafowethu iya ngokuya ngempela manje. So-ke i-BRICS ihamba phambili. i-BRICS ihamba phambili. I-BRICS currency iyona ezohamba phambili. Onke la ma-currency okwi-BRICS manje iwona esiwabona ethuthuka even kwezokuhwebelana, ngoba yonke into ezokwenzeka njengamanje uma ufuna ukuthenga u-oyela, onke la mazwe athenga u-oyela laphana ezweni lase-Iran lapha kwi-Strait of Hormuz kumele ukuthi athenge nge-currency yase-China, i-Chinese yen. And lawa ase-Europe azothenga u-oyela laphana ezweni lase-Russia azothenga nge-Chinese yen. Kusho ukuthini-ke lokho bafowethu? Kusho ukuthi idola phansi, i-Chinese yen phezulu. Ukhumbule ukuthi amazwe lawa kwi-BRICS bafowethu iwona agcwele u-oyela kakhulu, ano-oyela, anegolide, also i-gas ibuzwa kuwona. So-ke bafowethu kwesoke siyazi u-oyela bafowethu u-powerful i-economy, u-oyela unamandla. Njengoba kunje njengamanje lempi ithena mayiqala yasithi i-Iran sizokontrola ngamabhomu ethu, sizokontrola nge-economy. So now this is a global war. Kahle kahle iMelika ibhayizile lana ikhawuntanga kahle underestimate i-Iran uma ubheka izinto ngendlela ezenzeka ngakhona, ngoba into yokuqala nje i-Iran esheshe ivala ukuvala i-Strait of Hormuz la yaziyo khona ukuthi ezokuhwebelana ngisho ama-countries lawa ahwebelana neMelika adlula khona la. So-ke isalokho ibhubhelene nje. Okubuhlungu ukuthi uma ubheka izwekazi lase-Israel lapha iJerusalem umuzi okhanyayo, hayi kunzima bafowethu. Amabhomu angena uthela wayeka 24/7. Akakaze kuthiwa amabhomu akamakazama amabhomu lokho njalo engenile. And amabhomu angena futhi khona lapha njengamanje eJerusalem. Kuqhamuka amabhomu aqhamuka ku-Iraq, kuqhamuka amabhomu aqhamuka eYemen, kuqhamuka amabhomu aqhamuka ko-Hezbollah. Uyabona ukuthi uthela ubukhwikhwikhi nje bafowethu amabhomu. And aqhamuka amabhomu ashibhile, aqhamuka ama-ballistic missile antshephu ngempela, anamandla ngempela, ashazakala ibonakala. So-ke le mpi le enganza kwethu angifuni ukungasho akusiyona impi elula, akuyona impi esiyijabulelayo thina njengosomabhizinisi esihlale sisemgaqweni ngaso sonke isikhathi, esisebenzisa upetroli. Ukukhuphuka kapetroli kuyasi-affecta kakhulu. So-ke sikhulekela ukuthi le mpi iphele, koloko sikhulekela ukuthi neMelika i-back off kulezi zinto, iyeke, ngoba i-Iran ayisiyona
iVenezuela. Bafowethu, ngithembe niyaphila. Into ongayazi inkulu kunawe. Futhi ngiyabona ukuthi baningi ngempela abangazi lutho futhi abangafuni ukuresearcha. Osathi mawubatshela into befune belalelela ukuphendula. Ingozi kumuntu othi mayelalela alalele ukuphendula, angalaleleli ukuthi alalele ukufunda noma alalele ukwazi, kodwa ulalela ukuresponda. Lo muntu lo ngeke uzwe ndawo naye. Uyafana nje mhlawumbe noDonald Trump uthi ngiyolashwa ngesifo sengqondo. Wekanza kwethu nazi indaba la zase-Middle East. Impilo yase-Middle East bafowethu ithanda ukuya ngoba uDonald Trump ukhiphe isexwayiso noma ukusabisa okuyingozi kabi nkulumo emphakathini nasezweni lonke. Ngizofuna amazwi ukuthi ahlangane amfake eJele Trump amkhiphe athole nje isigwebo sentamba nakancane immediate effect nento ethinta ukuphazamiseka kwenhlalo yomuntu wokufika ungaba i-foreigner lapha eMzansi. Upresident we-EFF uJulius Malema owakhe umbono uyephume wama kanje emva kwesenzo noma emva kokulingo weMarch kade ukhona lapha e-East London lakhona kade kuliwa khona nesihlava esibonakala siqhuma silethwa ngabantu bokufika. We have complete and total regime change when different, smarter and less radicalized and minds prevail. And Uchi, we will find out tonight one of the most important extradition, corruption, and death will finally end. And God bless great people of Iran. La uDonald Trump uthreatenisha abantu base-Iran ngoba izidingo zakhe zingamitheki, izinhloso zakhe zingenzeki. Mbukele ngizothatha imbono kuphela ngendlela esho ngayo section lapho khona ngizokwazi ukuthi uma singavulwa kwe-video sizoqhubeka nje. Kunenkulumo engithintile kakhulu yesakhamuzi sakho lapha eMzansi eSouth Africa okungumuntu omhlophe elimhlophe not albinism but white South African ogama lakhe Oliver O'Sullivan. Lapho khona intokazi ike yangithinta kakhulu ibheka indlela bona abaphathi bezwe sengathenga ngayo le ndaba yabantu bokufika njengoba nathi ama-community akhona laphana aseMzansi emphakathini yakho lapha eMzansi enza ngendlela enze ngayo ngabe bona abaphathi bezwe. So lona ke Oliver O'Sullivan yena i-affect lonke iKwaZulu Natal. Abana mangikhuluma ngeKwaZulu Natal lonke iKwaZulu Natal. Lo mholi EFF nothi ukuthi ibhomu lizowela la lizowela eMhlanga namalwele. Lona ke usisi Oliver O'Sullivan white South African lady uthi into ethi KwaZulu Natal iphonti lakhe lokuqala noma ngabe shaye is fighting Nigerian drug dealers in the country. Julius Malema and the EFF are fighting Olani Khumalo. That is a first point. Are you against or you are siding with Oliver O'Sullivan? Aphinde second point athi number 2, Jacinda is fighting illegal immigrants and for South Africans to reclaim their cities, jobs, and countries. Julius Malema and EFF are fighting Jacinda. Comment section below. We are lapho. Mina I will engage. That's not a good option. Point number 3. Mkhwanazi is fighting crime in politics. And exposes the weak links at our borders and poor security system at our airports where drugs can be smuggled in. Julius Malema and EFF are fighting Mkhwanazi. That is point number 3. Are you against
or siding with ebese uyaphuma mhlawumbe Oliver ubusuku obodwa bese Sullivan on that one. uphume futhi right. And the Awungena last point esibhedlela ngoba of usufa. Oliver Sullivan Okay. Esolo ukuthi uDonald about Trump uvele the EFF ethi reaction in this uzokwenza matter sure of ukuthi South Africans and onke foreign nationals, ama-bridge, she all said. structure, Action SA says everything put South African e-Iran, first onke and fight for ama-bridge the ase-Iran deportation of uzowaqeda, illegal onke immigrants. uzowabhoma ibo, Julius bazosomandla Malema bo. and EFF Kanjalo nje, are kalula fighting nje, just one man, Action SA. easy, just like that. Bhala lapha Kusho uDonald on the Trump. comment section below Wathi nje this yonke video. into, even civilian, I will bomb everything. Wathi uzobhoma zonke izinqalasizinda zase-Iran, uthe nje there will be no bridge. Okay, okubuhlungu-ke ukuthi ufaka kakhulu ingcuphe ama-country ase-Middle East lawa phela abe ally with yona iMelika njengoba yena eli ukuthi nje o-Dubai abo-Saudi Arabia masikhuluma nje already kunekhampani enkulu kabenza ukudla nezinto ey'ningi zasemakhemist khona lapha ezweni lase-Saudi Arabia. Leyo khampani, leyo firm leyo ishayiwe i-Evit already eQuwait lapho ngempela amabhomu ahlasela manje i-Iran aqhamuka from eQuwait. Abengakabonakala amabhomu aqhamuka kakhulu ezweni kwi-Promised Land noma kwa-Israel, kodwa abantu manje abalwa kakhulu obonayo ukuthi kudinga ukuthi i-Iran ibuye ibanake idile nabo ibasothe iyona i-Kuwait. So-ke kodwa kuyabonakala-ke manje ukuthi baqalile abantu manje oko-Hezbollah no-Iraq nobani ukuthi beba-entertain ngoba isimo sithanda ukuthi sibe sibi. Kodwa bafowethu futhi umnumzana upresident wase-China usemonishile futhi uDonald Trump ukuthi uma-ke nje wacabanga noma wasebenzisa inuclear ezweni lase-Iran uyoyiwapha yonke naye u-Israel awaphe yonke iMelika kube history, because neRussia futhi isho kanjalo. Bafowethu-ke ngifuna ni-understand nina-ke enilalelela ukuphendula, you need to understand ukuthi i-Iran neRussia neChina nalawa amanye amazwe akhona o-North Korea bama-allies, ama-country asebenza ngokubambisana, amadlela ndawonye ngesizulu. Uma ngikhuluma isiZulu lana yini enihlula ukuthi nilalele bese nijawuba ukuthi nilokho nizophendula nikhulume nanesingisi. Lama-countries lawa bafowethu already ayasizana, wakwazi ukubuyela omunye, and futhi-ke nikhumbule ukuthi i-Iran iphethe inkunzi malanga yomnotho lapho ekubhenefitha u-oil, ekubhenefitha khona kakhulu i-China kuwona. Futhi kune-contract yesivumelwano sokuthi i-China ne-Russia bayivikele ilento, bayivikele i-Iran ngokwezezimpi, bayivikele, banesivumelwano ngalokho. That is why ngake ngachaza kwenye ividiyo ukuthi kuyimanje i-satellite okuyiyona ebheke ubungozi obungangena e-Iran icontrolwa i-China, onke ama-satellite awase-China. Kwase kukhulunywa futhi nanokuthi ama-intelligence onke acontrolwa iMelika, sorry, not America, i-Russia. Ama-intelligence akwazi ukubona ukuthi ingozi ingangena iqhamuke kuphi, umuntu ocontrola loyo intelligence yini, i-Russia. So-ke ama-allies lawo ayasebenzisana. So-ke ngempela ahambile ama-troops aya lapha 570 army ayiswe laphana e-Iran. Ungalokho uthi hayi i-Ukraine is not a big thing, and futhi kwangasiyona i-Ukraine kahle kahle ngempela ebisetshenziswa, bekade kuyi-NATO lamasosha ahlangene abhoma i-Ukraine, because they really wanted could they take over i-Russia. They think they can take over i-Russia. Kodwa i-Ukraine akuyona into ngempela isengazi i-Russia lokhu ifocus kuyona. Isithatha ama-region amaningi kabi i-Russia lapha e-Ukraine, amaningi kabi ama-region esiwathathile. So-ke ngempela akhona amasosha laphana ahanjisiwe, futhi ziningi iy'khala ey'hanjiswe i-Russia zaya laphana, ne-North Korea nayo i-China. So-ke
Get ready for a new. Into ongayazi inkulu kunawe bafowethu. What you don't know is bigger than you. Iphendulile-ke wenganza kwethi i-Iran kule threat kaDonald Trump. Iphendulile i-Iran bafowethu ngokukhulu ukushesha. Yathi lalela. If ever iMelika yenza noma yini ecabanga ukuyenza, they will make sure ukuthi bakhatha i-energy. The energy abakhuluma ngayo bakhuluma ukuthi bazokhatha u-oil, bakhathe i-gas. These two major energy, u-oil, i-gas, these two major, they control the global economy. I-global, umhlaba wonke, umnotho womhlaba wonke ucontrolwa yilezi zinto eziwu-two. Sidinga iy'thuthi, amabhanoyi isidinga ahambile, sidinga upetrol, sidinga udizili, sidinga yonke into ibitransportiwe, i-movement, umhlaba wonke ukumuva, sidinga these two major. I-gas, iy'bhedlela zonke sidinga i-gas. I-gas yenza iy'nto ey'ningi, amafemu amaningi adinga i-gas. Uma ithi-ke i-Iran izokhatha i-gas, niyakhumbula ukuthi yenze njani amasontweni amabili? Ishaye i-gas plant lapha ezweni lase-Qatar. That gas plant ibisanda kuqeda ukwakhiwa, iphele nje mhlawumbe last year, ukwakhiwa yavula last year. That has cost 22 billion. Yayishaya leya gas plant. So, uma bethe bakhatha u-oil, njengoba kuvalwe i-Strait of Hormuz manje. Njengoba sivaliwe i-Strait of Hormuz, kuyizamazama umhlaba just ngokuvalwa kwe-Strait of Hormuz. Yabo? UDonald Trump njengoba esabisa futhi ngokushaya i-Kurk Island. I-Kurk Island bafowethu i-reserve. Yilapho i-Iran egcina khona u-oil wakhona, kodwa u-oil osuka pho sokusuka lapha kwi-Strait of Hormuz uyobekwa lapha, just the reservoir. It is nothing than i-Strait of Hormuz. So i-Kurk Island is not powerful than i-Strait of Hormuz. Lokho kufanele kucace ukuthi u-oil omningi, ujula olukhona lulapha kwi-Strait of Hormuz. Lapha ekudlula khona imikhumbi eminingi edila ngo-oil, iwayise emazweni amaningi ahlukahlukene. So uDonald Trump wenza izinto zibe worse, wenza izinto zibe nzima bafowethu emhlabeni, just i-one man eyicabangela yona ukukhohlakala kwawo. Le ndoda lena ebhizi estakhe kulama file ekuthiwa i-Epstein file. Ingakho le mpi inegama lakhona elibizwa ukuthi i-Epic of Fury. Inegama lakhona. Ngoba yini? Lo uney'nhloso zakhe azama ukuyivimba, azama ukuyibalekela, ngoba umuntu oyi-control center yayo yonke lento u-Israel. Ocontrol iMelika ukuthi enza kanje, if ungakwenzi ukuthi senze ukuthi. Angazi uTrump usagxumelani ngoba sinawo amavidiyo aphumile agcwele all over Epstein file. Yini ayibalekelelayo? So siyazi ukuthi uboleka kangakanani yena nomndeni wakhe, siyazi ukuthi ungcole kangakanani. Yabo? So-ke it is very important ukuthi le mpi isheshe iphele, but akubukali ngoba uTrump uney'nhloso ezi-wrong ngayo yonke lama narratives enza ngawo. Yonke le nyakanyaka enzayo unezinhloso ezi-wrong. Ngeke aze ayiphase bafowethu lento. Lalelani, i-Iran ayisiyona iSyria. I-Iran ayisiyona i-Afghanistan. I-Iran ayisiyona iVenezuela. This is Iran. This is Iran. If ungabhekwa kwi-history, usuke nje uye ko-16 ko-1952, udonse uthi uzogcina ku-1979, you will know who is Iran. And Iran ekuyithathe u-25 years ukuprepare le war. Bazenzela zonke izinto zabo zokuthi bedile nale war. Bane-strategy ukuthi kuzodilwa kanjani nale war. And khona abo-Putin, abo-mastermind. Khona umnumzana lo upresident wase-China also umastermind ukuthi how to play the ball kuyona yonke lento. Ucabanga ukuthi iMelika izokwenza njani? Kuyoze kube nini bafowethu sibhulishwa iMelika?
kuyoze kube nini bonke amazwe kufuneke like iMelika ugodi womhlaba wonke, izwe eliwugodi womhlaba wonke iMelika, kuyoze kube nini? Kuyoze kube nini? Because iMelika iyona iphekela ikhulu elikhulu, and Westing ebesibiza abantu ngokuthi ama-terrorist. Kwenzeka kanjani ukuthi i-terrorist umbulali abize umuntu ongeseyena umbulali nge-terrorist? Awukwazi ukuthi ngithi ngizivikela wena ungibize ngombulali kade mina ngibulale ngokunganhloso, mina bengiyivikela. Wena ojwayele ukubulala, wenza amaqhinga ubulala abantu ngoba ufuna izinto zabo, ufuna ukuphatha i-economy. And Westing manje kunzima ngoba amazwe onke ase-Europe, angikhethanga nje onke amazwe ase-Europe ayothenga u-oil manje lapha eRussia. IRussia isenza idili namazwe ase-Europe ukuthi uma ufuna ukuthenga u-oil la uzothenga nge-Chinese yen. Kuyimanje i-Chinese yen is very powerful, inamandla kabi manje i-Chinese yen. Okusho ukuthi ukutreda kwayo manje i-Chinese yen ku-stock exchange igijima phambili ngoba selokhe kwathi nhlo idola beqengetheka phambili ekutredeni kumnotho. Idola belokhu lihamba phambili ukuthi mawuthenga nje kutredwa idola liba namandla njalo nje makuthengwa nje idili nedili yenzakala ngoba utreda ngedola liba namandla. So njengoba kushintshwa manje ukuthenga u-oil laphana e-Iran kuzofuneka usebenzise i-Chinese yen, ziyashintsha izinto, impilo iyashintsha, and impilo kwabaseMelika ngeke isafana, yonke into manje iyashintsha. I-Chinese yen izoba namandla. I-Chinese yen ibiveseke inamandla nje general uma ubheka uyicompare namanye ama-currency ase-Middle East, ibicishe ibinkulu i-Chinese yen, ibivese namandla because laba abantu baya-manufacture, ibona benza izinto eziningi, aba-consume ibona, they developed and sell, abakujabuleli ukuyothenga. And inkinga-ke manje ila, sengivala, sinelungelo lokuthi sithole u-oil lapha e-Iran, sivumelekile, iy'ncwadi ziklini, kodwa khona inkinga eyodwa, imikhumbi yaseMelika ethatha u-oil lapha iwulethe la eSouth Africa. Le mikhumbi engavumelekile ukuthi ingene lapha iyona efuneka ithathe u-oil. Yini thina eSouth Africa esinayo yethu ukuthi nansi imikhumbi yethu esihamba soqeda? Imikhumbi yaseMelika elayishayo, econtrola zonke lezi zinto ezenzeka la eSouth Africa. Noma sivumelekile ukuthi siyothatha u-oil la, kungafuneka siqhashe-ke sihlukanise lo budlelwane abaseMelika, sibeke eceleni sithi Russia silethele u-oil straight from Iran, noma Iran silethele wena sikhokhe, kuvalwe le mali ebikade yeMelika. Yini thina esinayo? Asikwazi ukungena lapha ngoba ile mkhumbi yaseMelika. Umkhumbi yaseMelika awusondeli lapho, wasondela uyasha, uvutha amalangana. So this is a global law, guys. You just need to know. Isikhathi sokuthi wonke umuntu lana asithole ulwazi, afuna ulwazi, angangeni kumavidiyo ami azofuna ukuphendula ngokuthi mina ngitheni enini. Hamba nawe uyofuna lakho ulwazi ukuze ukwazi ukuthi sithekelane ngolwazi, sinikeze ulwazi kumphakathi ukuthi kuzokwenzakalani, kwenzakalani. Okubalulekile manje ukuthi sonke asivulaneni amehlo nengqondo, sisizaneni abantu bakithi bethole ulwazi, kuzokwenzakalani, kwenzakalani. Yabo? Because sebeqalile manje amafemu amaningi. Khona kade ngisendele ukuthi usebenzela u-Ford ePitoli, uvaliwe u-Ford, abasebenzi because u-Ford ikampani yaseMelika. Yabo? So baningi abantu bangicontact manje left and right, even ngisho abaseGatar, even abaseDubai bangicontact bengitshela ukuthi kwenzakalani nini, kwenzakalani. Ivaliwe amakhampani aseDubai, abekho umuntu ovuka eyosebenza kanjani. Abantu they work from home like njengoba sasikade sine-COVID. Impilo will never be the same, guys. Izinto ziyashintsha, we have to allow it change. Yabo? And lo mnyaka from last year 2025 kuze kuya ku-20 till kuze kube 25 years to come, kusazo-exposeka izinto ey'ningi, kusazophuma amaqiniso amaningi. Vese impilo ofuneka ushintshe. Yabona amakhulunywa nge-regime, i-regime has to change from kuphi khona eMelika. Yonke i-Europe, the regime has to change. Danko.